Asikubingelele sikwamukele kwezasekhaya talk la kwezasekhaya network round table yethukelele sihlangana khona njalo Fridays to discuss indaba lezi suke sithi izona ke ezisuke zihambe phambili esontweni neindaba ke lezi esithi izona nje ezisuke zenzeka emphakathini yethu ehlukene nezisithintayo ke njengabantu. Ngikukhumbuzeke ukuthi asikwenzi lokho ngoba mhlambe sewochwepheshe noma sazi kangcono kodwa sikwenza nje njengoba siyizakhamuzi nathi emphakathini ezinezwi ekubalekile ke ukuthi zikhulume kulelizwe esekwanikezwa abantu abathile noma uhlobo oluthile labantu ama voices kuphela kulalelwe bona kuphela. So we do believe ekutheni wonke umuntu onomlomo unako ukuthi ke abe nezwi akhulume ngezinto ezenzekayo emhlabeni. So le platform ke yenzelwe isimo ezinjengaleso. Ngaleke ukupholisa amaseko asibingelele kuyithimba leli likangilokothoza kwethu okuyibona ke engihambisana nabo njalo la ngolesihlanu. Siqale ngawe Sebatha. Ngibingelela kakhulu umntwana wekhehla lena sengikhona kwi round table. Uhlobene noKhumlane? Yeah, ngokomsebenzi umndeni. Okay, ukuthi uma uthi umntwana wekhehla njalo kodwa kulungile athi kashelo Lumka. Nibolise kakhulu. Bayaphila le. Bayaphila bathi phesheya komvuna. Bamqabaqaba iqabu levinegar. Hayi kezwakala. Okay, yasibonge Nciko. Hayi asibingelele. Bathi ke sibingelele egameni lika Jesu. Mina uKhumlane mfokaKhambule. Sengikhona kwi round table. Asibonge sivaleke lapha awuphinda umusho ubani angazi khona into ijwayele ukishare edweni omthuli. Intokazi into emfishane ethi mengabona nemakhi izizwe inecala elibovu yena yedwa the first lady of Fly Radio. Uneyithakaze. Uneyibongo. Natifethu. Ngibingelele igama lami Natifethu njengoba seshilo nje sibethi wakaRamosala. Asibonge kakhulu guys. Ngiyathemba konke kuhambe kahle esontweni. Nibukeka ni right. Yebo kuhambe kahle. Asiqaleke lenkulumo yethu ngokubheka ke lo mbuzo loyo. Yo mina kuhambanga right. Ngikwenza kancane. Hey ungishayile umkhuhlane. Hey bashaya ngamfishane. Hayibo. No sheshe nikugomeleke kodwa ningagomi ngale mithi yasemaklinikhi. Ngoba manje nidlo ginger no garlic. Sheshe nibaphuze nje. Ubhlungu lo mkhuhlane. Mhlambe Ncikuza nodaba lapha ucacise imithi yasemaklinikhi kwenzakalani? Ayisebenzi. Ngisho njalo. Usakhona udla uzuphele. Kodwa umkhuhlane lutho nje ukuphela. Sitho namandla ngokho. Ngisho amaphilisi lakho uyafika kodwa ke ubhlungu wokwethu. Ngoba ngasemaklinikhi angakithi ngisho ke igama uthi uyafika uthi uphethwe umkhuhlane bakunika Panado yena yonke lophuma naye ngagcina ukuthi awukho umkhuhlane umuthi womkhuhlane awusawuthola ngoba phela izingane sezabona into eyisidakamizo yabona la sazenze incane futhi wona ama 2000 lawo benze incika ungazi ukuthi umuntu uhluleka yini ukuthi ayincikele yena nje ancike afuna into ezomncikisa. But ke singayithatha nje ezijoke lento ibalekile Nceke lento ekhulumayo yokuthi abantu abasukume bahambe baya kogoma kungazi balinda ukuthi bagule. So uma unethuba nje hamba uyigomele udle nezinto ke fanele uzidle njengoba usho nje ogarlic umhlakuva Nceko. Umhlakuva umtelofiya wona. Netelofiya. Khona le bathini iGin Moore. Ajin Moore. Mina nje like nomnqina when it comes to ukugoma prevention. Mina nje kakhulu ndiyasebenzisa kakhulu amanzi achisayo asebenza ukudlula yonke into. Ukwaphosa. Kakhulu ngendlela oba amanzi lawe kapompi sometimes anbe right man ke ndawasela. If flu abantu baphatha 3 times 4 times enganiphatha. Ngoba ndiphile amanzi nachisayo. Kusho ukuthi kubalulekile ukuthi siyibukisise lezi zinto lezi ezinganakekile and ogogo bethu ababephila ngazo. And usakhuluma ngendaba yamanzi abilayo asiphinde sibanxuse futhi abantu kosami ukuthi amanzi abazame ukuthi bawashisise especially abangaphansi kukamasipala weTheku. Kuke kwavela la uthi kunesisu esiqibukile esidalwa ukuthi ke abantu baphuza lamanzi sengathi kunegciwane elikhona emanzini aphuma kumpompi bethu. So let's try by all means ukuthi sivikele amanzi siwabilise uma singawabilisi ngazi ke kufaka i-teaspoon lale lejiki
Yabasho njalo. noma alarm alarm kanti ukubiza kubaluleke kakhulu Kubalulekile kwabilisa nje nobwayekile kodwa nje abile wayeke kuphuma wonke amagciwane. no asenze njalo ke abantu benkosi kuke kuthiwe prevention is better than cure Yeah. so abantu abayinakekela impilo yabo singafaki nje noma yini emlomeni abanamasentana angcono bawathenge and awabizi kakhulu Awabizi. ngisho kanje bengawabiza ngamadayisa guys umbuzo osuke ngifisa siqale ngawo uhlukene igabana ke uyingxoxo nje emfishane kuthini ukuphawula kwenu ngabathakathi ikhonto ekuthiwa umthakathi sebethi okay ya impela ukhona umthakathi yabo umuntu avetane ukuthi uyathakatha umbone mhlawumbe egibela umshabeni noma ahlanganise into ethile umuntu uyathakatha nangenhliziyo yes so umthakathi ukhona yes ngokwami nje ukhona umthakathi abantu bayathakatha ngenhliziyo strong futhi yo lumka akuthiwa ngalena ke nibhapa nibhapa ngekhasi la banana something kuthiwani bajwa phezulu kwendlu kukhona umthakathi Akekho umhlaba walingana ekhaya. Ekhaya nje umhlaba walingana kuthakathwa. Kodwa ke ubuthakathi thina sikhule nje sazi ba umuntu nje othakatha umuntu ngamayeza yabo ukuthi ahlanganise nento ezihlanganiswa esingazazi ke. Kodwa xa uyokhula uyabona ukuthi umuntu ukuthakathana ngokuthetha kwakhe nje sewuthakathile ngokuthetha nje kwabo uyabona ngokucinga okubi ngomunye umuntu sewuthakathile yabo so uyubona nangezinye indlela xa uyokhula khona into oyimthakathi khona ikhona Nceko nenze njani lapha esontweni La ngikhonza khona hayi umthakathi ushayeka phansi hayi uvela ngombala kanti ukhona umthakathi ikhona yabona ke umthakathi ukhona impela ngoba nathi sikholwa nje sisindisiwe uyabona nje mawungaqinile emkhulekweni uyathakatheka nje uyayibona lonto ngobani phela ukahle kahle uma soyibeka nje in plain terms umthakathi usebenzela for the opposition uyayibona lonto ngoba phela usebenzela lo mbuso wobumnyama yazi uyakulento ebengifuna ukuyibuza ke kwena ke ngicela ukuthi umthakathi nesatanist ukuphi umehluko they both destroy abakhi noma abaphilisi but they destroy and kill so siwena uyayibona lento basebenza umsebenzi owodwa kunje banamagama ahlukene ukuthi umthakathi nesatanist kodwa they actually work for the same WhatsApp group Mina tifethi yebo umthakathi khona umthakathi umthakathi nje into ekhona yazi washo kathi uzomkhomba uthi awukhona umthakathi nangu nje umkhona uthakatha abantu ngomlomo kuthiwa ke ogada into ekhuluma ngomlomo kwathi nawe uyakwazi ukuyithakatha wena ngokukhuluma nje into ungayinaki yabo usengikhathele kade ngangihlupheka mina kanti ngihlaleleni lana ngiphilelani akwenzeke okwenza bese kwenzeka lezi zinto lezi kade uyikhuluma wena oyizithakathe wena ngazo kuthiwa uyigada into ekhulumayo umthakathi nje ukhona nawe uyithakathe wena usebenzisa ukudinga yeah. No, the reason ngibuza lo mbuzo kunento eke yafika yokuthi njengoba ke washo lumko ukuthi sikhula kwakuthiwa umthakathi umuntu ophatha imithi umuntu ondiza ngomshayelo umuntu owenza zonke lezi zinto lezi ezithusayo but kade ngibuka I spend most of my time ku social media njengoba ngihlala ngisho nje kade ngibuka ama comments nama status abantu abahlukene beposta ku social media ngabona ukuthi yazi have uhlobo lusha lwabathakathi sinenkunzimalanga zabathakathi ku social media and bavela obala ba-exposeka laphana because akukho ukucasha ubona nje umuntu into esayipostile ukuthi hayi inkunzimalanga ke le shosho futhi masemdala uzobe nemfene yakhe iyakhula njengamanje so uthola ukuthi they spread lies ngabantu baya manipulate abantu banomona bese kuba khona ama drugs ne religion because nakhona futhi la kuma drugs ngiyakholela ukuthi kunobuthakathi obukhona kuleyanto na ku religion uthola ukuthi umuntu akuthakathe sepulpit akushaya destroy lapha epulpit yabo so nini thini ke zime njengalezo bafethu yabona into ayikho into epowerful njengamazwi yabo abaningi ubabona nje impilo zabo ibheda it's because of amazwi akhulunywa phezukwabo uyayibona leyo nto
futhi it's worse ke futhi mayizokhishwa umzali Yeah. uyayibona leyo nto isiqalekiso ngeke ususe leso kalula uyayibona leyo nto so ingakho bethi mind your tongue uyabona mawufunda incwadi I think incwadi yezaga la ikhuluma khona ngokuthi the most destructive thing ulimi uyabona ulimi liyafana nestick samentshisi luncane impela kodwa istick samentshisi can burn the whole of Durban if the whole of Durban was a jungle or a bush I stick of matches singawushisa yonke itheku nolimuke lunga destroy izizwe yazi umusho njalo Ncebo ungikhumbuza ngo1996 ngidlala kwenye play kunentombazane eyayilethe isisu komunye umjitha sisu sesikhulu yabo so umjitha uyaphika uthi ayigeke imina lokukhulelisile nje kumnesise sizigaka nje kalato nje ngaka sikakhulu that guy wagcina bizwa kutencane so but sibela kulento yokuthi inkinga kancane but imphumela yayo maybe ngoba you know uma uhamba ezimina ke ngihangisahamba le ndlela yokukholwa ngihamba nalo uNkulunkulu engihamba naye uyahamba khona izinto akuvezela zona endleleni uyabo ukuthi there are actually groups of people who are in a covenant njengabathakathi yabo and lento they do it on daily basis yabo the same bible thina siyifundayo uyabona leyo nto bona they read it but bayiphendukezele uyabona leyo nto actually ama lazy Christians amakholwa a lazy are destroyed ngento yawo uyabona leyo nto ngoba abathakathi ngo12 ebusuku as banalento ekuthiwa ama covens yabo they stand in the middle of crossroads and they declare izwi uyayizwa leyo nto bakhuluma izwi noma bakhuluma isiqalekiso phezulu kwaleyo ndawo ukuthi instead of bakhuluma ukuphila bona bakhuluma ukufa kuleyo ndawo Ntombehle ekhola nje sho Nceko yeah ngiyayikholwa awazi omunye okhuluma kahle wathi ungabe ukhuluma kahle ne voice no nje ekhuluma kahle okuphila ne okhuluma kahle manje okuphila wathi awogada ukuthi u12 kahle kahle ungajwayeli ukuthandaza ngawo ngoba izinto eningi ezenzeka no12 imoya mningi naba abathakathayo bamemeza ngawo u12 ukuthi mhlambe oqala ukuthandaza even noma ngo5:12 ngoba u12 baningi impela abantu abenza izinto zabe engalungile lo mkazi khona lezi zinto ngempela lezi abayishoyo ngokwakho ukubona ndiyakholela bazikhona butwami ndiyakholela bazikhona futhi ndiyakholela ukuthi umuntu nomuntu usuku nosuku makathethe ukuhle empilweni yakhe ukuze xa khona othethe okubi empilweni yakhe ingenzeki yeah sebenza yeah angezwe kuthiwa ke ayingale ngakwesakho akuthi imfene nje ibonakala nje igijime mina don't take it down ngazi ngijolisa shem ngiyibonele lama aphi lawa yabo but angazi ngiyibona imfene Ekade ngengizwe abantu besho ngoba phela nabantu yabazi ke babuye indaba bayifaka izinongo nje yabo kusukela ugogo wabantu kuthiwa lo yagogo yathakala engaba namanga ngesinye isikhathi uthola ukuthi lo gogo mhlambe uphethwe isifo thizeni unokuthi akhohlwa nanokugqoka ya unedementia ya mase phuma mhlambe engagqokile ukuthiwa hayi beyowenza izinto zakhe kanti mhlambe ugogo Nkosi yami akanakini nokuthi agqokile hamba uyokhamazi kanje and abantu fanele bafundiseke ngalezi zinto especially abantu abamnyama because kugcina kubulawa abantu ngesihluku kubulawa abantu abangazi lutho ngempela just imagine kubulawa isalukwazi esina 80 sikhohle uyagula yeah but in our families they need to do something nanokuthi nje ukuthakatha akuhambi ngeage uyabona lo akuhambi ngeage yeah ngoba in some instances kuke kubanjwe ingane ena 10 years ihambisa ifike ihambe nomuthi ibanjwe kulowo muzi mayisibuzwa hayi ngithunywa uma ukuthi ngizokwenza lento la uyayibona leyo ngoba sometimes if umuntu uyabona ayikho into eyingozi
njengomuntu onenhliziyo embi. Uyayibona leyo nto. Umuntu onenhliziyo embi ukubulala uyabona ukubulala ehleka. Uyayibona leyo nto. Ayikho ienemy kuwena ezoza ihlinile. Kodwa izoza with a smile. Yeah. Kodwa enhlizweni yakhe kusuke kugcwele ukubola ngawe. Uyayibona leyo nto. So lento eke ya mention nje siqala ukuthi ayikho into ethakatha ngaphezulu kwenhliziyo. Yeah. Ngoba nomthakathi ukuze akuthakathe fanele abe nenhliziyo enzondo kuwena. Engafisi ukukubona wenza uba nezinto ezinhle. Ingakho ke nawe fanele ube nalento of reversing ama plans abathakathi ngokuthi ukhulume lento ade show uMrs Phambo ngala yokuthi Ubani Mrs Phambo? Mesisi. Mrs. uMiss Phambo. Yeah. Oh, okay. Uyabona leyo. Ahlonipha inciko. Futhi kusendleleni. Yahlonipha inciko ukuba uScott Snipes ngabe sithi phezulu kwanike lembungu. Yebo. Sengicishe ngasho enye into. Kodwa ke fire egameni lika Jesu. Angisazi. Yeah, so ngithi nginalento yokuthi always izokusiza lento ukuthi njalo ekseni ayikho into ebaluleke njengokudeclare phezulu kwempilo yakho nokudecree phezulu kwempilo yakho izinto ezinhle. Ngoba ziningi izinto ezikhulunywa kuwe ezimbi ongazizwa wena ngendlebe, but njoba ikhulunywa in the atmosphere, the universe responds kulezo zinto and uyibona impilo yakho ingayi indawo. Uyayibona leyo nto. That's why the power of your tongue, uyabona leyo nto ibalekile. Uyabona ngoba as small as it is, but it can change kingdoms. Yeah. Uyayibona ulimi nje. Yazi inceke ngingene eMadeveni. Uthi ukhuluma la ngakukhumbula esinye istory esenzeke lalikhema. Abantu abathakatha bayasebenzisa leso sikhathi kukhema nenkungu. Ila besebenza khona. Ithenye into ake ngilunguza angalamuzi ngangilunguze windini ekhaya kwakwenze njani. Liyakhema nje la sekuwo uyabo ko past 6 ehlobo. Ngilunguze nami ngewindi ngithi hayibo. Wema uzongibukisa lapha esangweni. Ubaba uhamba nengane. Siyababona siyabazi. Ngithi makubuka uma uyababuka ke lapha khonto abenza esangweni abegate into bayenzayo lapha phansi bayenza lapha ama bameze ngegama athi hayibo nenzani lapho. Athi nasabela athi yimina ma unenzani akasho ukuthi benzani ahamba uma wathi asikhuleke khona lento la bayenze lapha egate ingeke ikwazi ukungena kuthi okukhombisa ukuthi ke ngempela umkhuleko unamandla into omusu uyibonile musu ukuhlala ugoqa izandla ngaso sonke isikhathi uzophuma egate fanele ukhuleke ngoba wazi izinto esizenzeka ebusuku into okuninja ngempela into ekhona. Ake ngene lapho kule ndaba lo usho ukuthi ubaba behamba nezingane. Sometimes izingane isuke zinganaka ukuthi lento yenziwa into ewrong ngoba ingane miyikhulela endaweni isuke yenziwa into isuke ngazi. Mungabheka ingane ehlala la khona abantu abaphuzayo nayo noma isidlala nezinye ingane idlala esakuphuza ngoba ni lento le iyenziwa ekhaya into eyifundayo. Omunye oke washo athi ingane izophunyuka isho ukuthi ethina ekhaya ngesikhathi sokuthi sikama uJoli uba uJoli imfene kagogo into kanjalo ngoba ni into abayenzayo ucabanga ukuthi nezinye ingane mhlawumbe emakubo sikhona isikhathi sokuthi ke bakame uJoli into enziwa ekhaya ingane isuke icabanga ukuthi into eright mekhulela ngaphansi kwesandla abantu abathakathayo ayazi ukuthi kuyathakathwa icabanga ukuthi into enziwa ekhaya. So ngithanda ukuthi ingane ngesinye isikhathi singalokho mhlawumbe sixola kuzona kakhulu. Into ebalekile ekufanele siyazi ingane is like a clean slate. Ifana necomputer entsha engakalodwa information ingane. Uyabona leyo nto. It's us thina as adults esiloada information enganeni. Manje it takes ukuthi ke what kind of information oyiloada enganeni. Uyabona leyo nto. Ngoba singathatha izingane zabo ingane yomlungu, sithatha ingane yomuntu omnyama, sibeke la zombili. Ingane izodlala zibe futhi best of friends. Uyabona leyo nto. Kodwa it takes an adult. Uyabo? It takes an adult ukuthi ashintshe umqondo walezi ingane. Athi hayi wena you are white wena you are black. Yeah. So uyikhafula wena. So when you are superior kunalo
uyabona kanti ingane ibi oblivious nje ku skin color yazi ukuthi lo umngani wami engidlala naye finish uyabona lo Shuthi ngamanye amazwi sine sibulala izingane zethu yabo ngoba usibethi sethinta ingane indaba yengane sekumuntu omdala manje hlala lapha ePine Town uyephara akasaye ekhaya zonke shuthi izingane la indlela babeyikhulise ngabayibulele azange bayifundise kahle kuba khambanga kahle empilweni yazo kuba neyentombazane nje akukho kahle kuyona angithi abantu ngalesikhathi bekhuleka bephinsela lezi zinto ngomkhuleke kade ezokwenzeka kuzona iyashintsha phela lento umkhuleko unamandla kabi uhambe kubona. Okay, ake sithathe le story bafethu. Khona isitory engisifundela ngivuke ngaso namhlanje ku Facebook. Kuno King Zoso. We all know King Zoso. Yeah. King Zoso untanga yenu. Honestly. Mehluko lapho le. Ubatha ngazo mina. King Zoso unokuvela siza abantu. Yeah. Ebakhela izindle banikelele enze zonke lezi zinto. So there is a woman onengane enenkinga ku spine so ikwi wheelchair. So leyo ngane leyo wathembisa ukuthi uzoyitholela wheelchair. Wazama ke kwanengqinamba wathi umefika nakhona uthola nomuzi ukuthi uyabheda umuzi ngekho right, then he decided ukuthi ke uzobakhela nomuzi ezakabakhele nabanye. Yeah. So wathenga kusimenda ngazi nani so ngazi ineshodile. Umama ke lo uvele ku social media. Usezothi ucela usizo emphakathini ukuthi bamsize ngewheelchair ngenxa yokuthi uZoso lo okuyena owemthembisile wagcina engazange amtholele iwheelchair indlela ibeka ngayo ibeka ngendlela ukuthi wadlala ngayo yabo so secela abanye abantu abazomsiza then uZoso nawo siyaphendula ko siyasho ukuthi no man umama lona ngikwi process yokumsiza but I problem isekutheni ngamtshela akalinde kancane ngoba phela akuyena yedwa kunabanye abantu engibasizayo ngizofika kuyena nakho kunye sengakuthenga ngakubeka kuyena osimende nani but kuyeza lokho kunye so yasisusa umsindo ke lento ngiyaphinda lenkulumo ngiyala ekutheni ngibona inqwaba yabantu ishaya uZoso ikhuluma kabi ngoZoso sebembeka amabala njengamanje akusike ukuthakatha lokho bafethu Ikona ukuthakatha because kubuya manje sathi kunabantu abahlala besemakhonini belinde nje into encane no enye into singabantu abamnyama I would not say sonke uyabona leyo nto kodwa khona le mentality yakule genge le uthola ukuthi iyasizwa uyabona leyo nto umuntu alula isandla ngoba ethi uyakusiza yabo bese wena ucabanga ukuthi you are entitled ukuthi usizwe uyayibona leyo nto akuhambi kanjalo. That is why kulula nje kubantu ukuthi uthole ukuthi bayamasha bathi bafuna ukwakhela izindlu bafuna bahlala befuna they are not giving anything. So there was something my mother used to say yabo uma wami ke is late usayishonela yabo wayena lento yokuthi kuyihlazo lokuthi indoda endala eno 30 something noma no 40 something enomkhaba ethi nomndeni ithi ilindu ANC ukuthi uyakhela itoilet engathi ayinazandla yona lokuthi imbe itoilet izakhela itoilet angithi uyayibona leyo sense of entitlement yabantu igcina ibenza babe amavila nalento yokufuna ukuthi wena yabo you are abantu they are obligated ukuthi wena they look for your needs ukuthi bakwenzele uyayizwa leyo nto yabo no isikhona isisho sesizulu esithi ayikho indlovu esindwa umboko wayo owakho lo mboko manje ubani expect ukuthi awucare same thing noZoso uthembisile ukuthi ngizokwenzela uyabona kodwa linda kancane ngoba akuwena wedwa uyabona umama usehluleke ukuthi alinde elakhi ithuba ngoba kuthiwa asikhohliwe siyeza kuwena futhi ke nje kahle kahle nalengane uyena wayijabula yakhiwa
angithi wayengekho uZoso yakhiwa lengane ayiqiniso lelo fanele phela singiyabona ezinye izinto zoniwa Sacela umbathisi ungena ema-Devon nceba. Uyathanda amaDevon. Hayi uyisandela shey. Mina nje ngokubona kwami ezinye izinto ziyadlula kuthina. Seyifikile. Yabo lo mama bese kwesikhathi sakhe sokubusiseka. uSimende ufikile bengazange bekhale ngani ngewheelchair waswabona nesimo somuzi ukuthi hayibo isimo abahlala ngaphansi kwaso asikho right kunengane ekanje awuthi ngibakhele umuzi waqala wakhombisa ngoSimende yena wahluleka ukulinda isikhathi sakho mase sifikile wahluleka nje ukulinda waswemecela abanye abantu into ke nathi ephinde ishaya empilweni kuthi sekufika isikhathi sakho sokuthi ubusiseke umngabazi umuntu ozokusiza ufuna abanye abantu bese ke kuyadlula kanjalo kuthiwe sakhe isikhathi kade safika ngesikhathi esukuthi wena wahamba usuthatha ezinye izinto zabanye abantu yena umama lo efanele abekezele angahambe agijima segijima ku social media ubazelaphi kwaphela uZoso ziningi izinto ezenzela abantu futhi ke uyasho akasizwe umuntu ayilabo bantu abanothando abafakayo lapha akekho umuntu omxhasayo ngithi uhulumeni nabantu futhi abasizayo bakhona sebasizile kodwa ke phela ke mekuyisikhathi sakho ke sokuthi ungasizakala usizo selikuwena kuyenzeka izinto kanje enye into ebheda futhi ukuthi umama ngendlela sekhuluma ngayo sengathi uyademand ukuthi uZozo enze lento leyo ukuthi amsize nana indlela abantu abaresponda ngayo sengathi manje uZozo umunye wabantu ekhishiya ukuthi mhlambe asize into ethi kanti usiza ngokusuka enhlizweni yakhe ngenako ukuthi usebathi wagcinwa wacishwa ngakwazi ukukhuluma ngashashwa uZozo no ngiyakuzwa mina lento eyishoyo futhi iyona point ebengifuna sigxile kuyona kakhulu ngoba ihlangana lento besikhuluma eqaleni yobuthakathi there's a guy laphana ekuthiwa ngazi usiyabani okuyena ophosta kakhulu lento njengamanje noma uZoso sephendulile uphinda post aphikisane noZoso lento eyishoyo ayisilo qiniso kanjani njani my question is akusiyo umthakathi loyana baphethe uyabona ke mina ke ngizoyibeka nje ngqo uyabona lo siya ingoba usebone indlela yokuthi ngokudestroya lo nami ngizothola ifame uyayibona leyo nto so unalento yena kakhi uyadestroya uyayibona leyo nto mhlamba kanikelanga nangoshelinje uyayizwa leyo nto umthakathi wenzani neDevil worship alenzani ngoba liya destroyer libulale uyayibona leyo nto kanti futhi mubhekisisa bayakhala kakhulu ukuthi liyagqilazisa 2000 inesitezi nazo zonke izinto linomqondo liyakwazi ukusiza abantu abahluphekayo yena into uyabona manje ukuthi naye ilona ntuba ke manje lengizoyithola ukuthi ngimuyise bonke abantu balandele mina babone ukuthi lento iwrong ayenzini ngoba ke uyamvukuza uyayibona ukuthi akikho nganako sigqilazwa ingane bazibasha abanye ama comment uthi hayibuya sigqilaza ingane ngesitezi ya kona ninako ubuciko ngane ukuthi khona into ebuhlungu futhi uyabo yazi ungenza izenzo ezu100 ezinhle kube khona esisodwa nje esimbi esenzekayo esincane futhi esingasona ngisho mhlawumbe iphutha lakho ukuthi nje uinvolvekile nawe kusona abantu ngebakukhombule konke loku100 okwenzile bazostika la kulento embi nje eyodwa sibuyele emumva ke Nceko akusibe ubuthakathi lo ubuthakathi lo mostly ngoba phela some people bakukhombisa lento yokunga appreciate uyabona lento ukuthi there are people out there who give their lives and they give their savings to uplift a community uyabona lento ngoba as a community we should build each other uyabona lento as umfana omncane is trying to do uZoso lo ubuild abantu abangaphezulu ngisho kwakhe kodwa the very same people uyabona bafuna ukumcekela phansi manje lo mka uthola kangaka uthini wena kulesimo lesi hayi mina into endiyibonayo apha kakhulu futhi esendivile ndibe ngathi abantu abathethayo ngaba-negative bodwa so ndinombuzo ukuthi abasebenzele okuhle bathule nanoba nabo bayathetha into nabo babe ngabantu abamayo bathi hayi thina seke sincedile mangathethwa ngaye kanje nokunye ndikufunda ngesistory sikaZoso ukuthi
umuntu xa kenza okuhle makenze okuhle ngoba efuna udumo likaNkuluNkulu ukuthi imali ube khona. Ngoba uma wenzela abantu okuhle vele khona into ezinje ezivelayo. Okuthoyo wena uma wenzela bona nokuduma uzawuyeka. Kanti uma wenza okuhle ngoba ubona ukuthi calling yakho ukusave abantu uzawuqhubeka nakho. So uqhubeka naye nalo okhuluma kabi noma Yebo. Ngoba wenzile yena kakuhle kumsize naye. yazi Safanele umuntu agxile emkhuleko. Yazi isimple lento. kahle ungena empethe mashiyeni Imana mashiya akha qothukile. awu ingcebo yethu Yadlala. Yabo khona lento le Uyadlala? Qothukile phela. ingam kanti yabo uyabona as much as sikhuluma ngalento yokuthi nabantu banalento yokuthi manje banga appreciate imizamo yomfana uyayibona leyo nto but ngiyayithanda le yokuthi udumo ave luyinkinga futhi udumo mawulenza yabona njengoba esho Lumko ukuthi into kuyicalling yakho uyayenza ngisho abantu bekuthuka bekugxeka uyayibona leyo nto ngisho sumsizile yabo ngoba inkinga lento yobizo osukubizelwe kulona ngoba ubizo ulenza ngisho abantu bengayi appreciate into obizelwe kuyona uyayibona leyo nto if for instance uJesu khona into ayikhulumayo mayetshela abafundi bakhe yabo uthi kumsiza ngani ukuthi umuntu athande umuntu omthandayo uyayibona leyo nto ngoba ukuthanda umuntu okuthandayo uyazi isithembiso uma ngikunika le phone uyayibona leyo nto ngiyazi ukuthi khona into enhle nami engizoyithola kuwena kanti sometimes ukusiza umuntu owazi kahle ukuthi ngeke ngithole lutho kuyena uyayibona leyo nto ngobani ngibizelwe kulento yokusiza abantu uyayibona leyo nto uyenza into out of love uyabo awuyenzi out of uthola ifame ufuna ukubukwa uyabona leyo nto futhi uyenzelani uyenzela uNkulunkulu lokuthumile yazi khona umfundisi wami ngahleka ngaze ngagingqika hey yabona wemfethu ayikho into elikhuni njengezwi uJesu alishoyo lokuthi uma ukhuleka okhulekela ngisho isitha sakho uyayibona leyo nto uthi la ngifike ngizwe ukuthi iyangibinda kodwa manje ngithi hey ngoba kusho wena Nkosi ngiyamkhulekela naye uyayibona leyo nto ngoba sometimes khona lento esisizayo kodwa angithi akasho ukuthi umkhulekela uthini phela uyamkhulekela ukuthi ngizothini uzokhuleka lokho kusenhlizweni yakho yabona owami kumkhuleka ulula Nkosi salusumthatha hawu ngiyamkhulekela hayi cha phela umkhulekela ukuthi fanele aphenduke Inkosi ingakabuyi hayi uNkulunkulu akakabe saphenduka lo Nkosi akakabe saphenduka manje akahambi nje lo muntu phela mayefa enjalo indlela yakhe yinye uyabona leyo nto phela kwakhe nobaba wakhe lokho ngeke lapho yabo so lento iyabiza ukuthi understanding ubizo lakho yabo no matter what people are saying ngawe uyabona leyo nto okay asivaleni le ndaba ngiyangivalela manje khona ungene mashela nasamaqothikile uthini rena defense before siva ngithi mina ke la akuyena uzoso kuphela khona nje ivideo engeke ngadlula kuyona siyayihalela sentozana bedayisa ngenwele iyabafundisa abantu siyazi umfundo abantu bathenga inwele enza kanjani yathenga imoto yokuqala yanendawo adayisa kuyona inwele isithenge yesibili imoto sekwakhona manje umuntu obuyisa inwele uthi inwele zimbi aya ama comment kuthiwa ngathi nendlela okukhuluma usakhuluma kahle lokhu uthenga imoto esibili yabona ukuthi ubusathane eminingi abantu basuke begade into engaba wrong awazi nalobuyisa inwele meyikanye inwele uyasho ukuthi hayibo lezi inwele zinhle nje kochi manje zibe zimbi kanjani inwele ngicela ningibukise kodwa ama comment so indaba isekho inweleni indaba isilapha manje emotweni abantu bahlulwa ukuthi lapha ina 27 years ibagqilazi impela abantu bahlulwa ukuba nomona womuhle
uhalela ukuthi ayibo lo muntu azabe la ekhona ube kanjani lento bafuna ukulangazelela ukwazi khona bezokwazi nabo ukuphuma ehluphekeni hayi ukuthi umuntu nje wena nje ulokubekwa wrong nje ubekwa wrong ingakho ke abantu bengaphumeleli yazi khona izinto ezi-exposer i-true character yomuntu ngoba yazi uNkulunkulu wenza into enhle inhliziyo wayigcina ngaphakathi kuthina ngoba angikwazi ukuyibona inhliziyo yakho ukuthi injani kodwa uma kwenzeka izinto ezinje ilazi kuveza khona ukuthi wena uyinhloboni yomuntu uyayibona leyo nto ngoba kusuke uma usukhomenta kabi ngaleso senze senzekile ku-exposeka your true character ukuthi kahle kahle wena umfiselo omunye umuntu into enhle you're always looking for the negative you're always looking ukuthi how do I loya muntu njengoba achieve eyaphambili how do I stop ama achievements aloya muntu uyayibona leyo nto and iqiniso lelo nceko because you find ukuthi ezintweni ezinhle abakhomenti ngeke umuze umuntu etheke chayi siyambongela uzosusenze into ukuthi enhle but once kwanento embi ila alento zakhona sebethi sesiyavala Yes. uthini wena No, ngilalela lento le ikhuluma and futhi khona izinto eziningi ezibuya emqondweni nje engeke ngikwazi ukuthi ngiyikhulumi ngoba phela zithi kuba confidential yabo. okay wawe okay kulungile asivaleli kanjena ke le asishile okwamanje guys ngakolami uhlangothi ke asibanxuse nje abantu ukuthi nkosiyami ake baye kubuthakatha akabaye kumona abantu akezizama ukuphamisana sabantu sonke sila emhlabeni for isikhashana akekho nje la emhlabeni ongaphumela obala nje manje athi uzofika 100 years yena sonke silana nje lesikhathi esincane sindawonye la emhlabeni ake siphikisane kamnandi sithuthukisane sonke si-enjoy impilo siyahamba vele mfethu yabo it's not like uma ungiphe imiliyoni lelo miliyoni lelo ongiphe lona ke manje sekuzoba into esengohlala nayo ngiphile nayo impilo yami yonke it's something nami ngizophila ngalo ngilishiye nje la nomunye adlulele phambili ibhande imtshelekwana lento yempilo ukuthi khona into engiyithanda before sivale ngicabanga ukuthi noLumka mhlawumbe angayifakaza le why Lumka no anibalela ngiqala cha why Lumka ngizoza ukuthi why okay sinale uma uNkulunkulu ekhuluma noJeremiah Jeremiah 17 hey akazi Ngisalalele mina ukuthi Jeremiah 17 ukuthi sengikhohle ukuthi it's verse 1 uthi aniyazi yini inhliziyo ukuthi ngumkhohlisi ngoba ikhohlisa ngisho izikhohlisa ngisho umnikazi wayo uyayibona leyo nto so lento isikuvezela something about inhliziyo zabantu uyabona leyo nto ukuthi before you comment check your heart first uyabona leyo check yakhe inhliziyo oqala ukuthi do you want to see progress or do you want to destroy other people bese uyayithola ke wena your identity between the two uyabo before you comment uyabona leyo nto ask yourself ukuthi am I building or am I destroying fakaza Lumka hayi ngani kunjalo uJakobe 17 Jakobe ngoba phela cha ingani kusafakaza ukulumka yancela uLumka angithi siyafana siyakholwa naye sobaba thina ninaye khehla ke wena ke nomntana wekhehla manje ukuthi uphela angazi ukuthi ngikhohlisa kanjani okay asingangena ezintweni zabantu abayikhuluma behind closed doors bafethu onelighter note nanto lunye udaba la lokugcina kumina bese singena endabeni eniziphethe ikhomishana kaMadlangi yaqhubeka ngicela silalele le clip nje kafishane bafethu then ke sizwe ukuthi ubaba uSibiya uthini la ngoba ubaba uSibiya uzwakala eziphikise ekhuluma izinto nje ezahlukene lapha na kwi-commission so into ecishe ifane nale eyikhuluma intombazane lapha yayithi she did the things that made the pot not to be undone, something like that. Where are the 21 dockets, 121 dockets? Where are they? Now, yes. They are. I'm asking from the custodian now. They are in
I take it that they will be with the political killing task team project manager. Why were they taken? They were taken, brought by them to be taken to where they needed to be taken to, which is the specialized unit, murder and robbery unit, which is mandated to investigate political killing task team. So kuthini uphala kweni ngento enzela phela kwi-commission especially ngobaba uSibiya? Yabo lento leyo ngingasho ukuthi ubaba Sibiya mhlawumbe ezinye izinto yazi mesikhuluma sisuka mhlawumbe singaphansi kwencindezi izinto ezisenzayo. Ngoba phela I think akukho lula ukuthi mhlawumbe yabo mase ngathiwa nawe urecap kuzinto obuzenza kuJanuary angeke uvedane uzisho zizona ngqo but izothi mase ibuya musu ukubona ukuthi ke le izokufaka ebishini khona uzozama ukuthi nawe uyikhave usubona ukuthi impela kushubile abantu bamile la nama camera yabona ayakushutha sebenza asikakhohlisani Hayi kona. le muntu akazi cishe ngathi isidumo. No but ngifuna ukuthi nawe uyibeke lento esombeni ukuthi mase ngathiwa nawe mhlambe usesimeni sakhe angisho ukuthi lento ayishoyo ngiyayisupporta noma ngincika naye but ngiyambona ukuthi ke wayiphasa leya test no ngeke ngisho ukuthi ngayiphasa engingakusho ukuthi kwangekho okushoyo ukuthi uyaphasa noma uyafeyila yini. Okay kulungile ke wayiphasa noma wayifail avele ngithi ngayifeyila. Lapho sekinkanze sishelwa amanzi. No but guys lento ikhombisa ngokusobala ukuthi yabona labantu abasiphethe asiphethwe imanga zabantu bemhlabeni siphethwe abantu abangena idea nje yokuthi kwenzakalani ngalomhlaba and that's be a guy nokuthi wangena kanjani emaphoyiseni mina ngiyafisa ukwazi. Yabo so uma kuthi sophathwa abantu abanjengalabana ke but kwenzeka yonke imkhakha guys nginamanga. yes Ngoba even namakhansela enu lawa aniphethe ubani futhi lo manje Angazi kwalapho pop. mhlawumbe notification so even namakhansela ke azenzelwe kwawo nje. Uthola ukuthi uphathwe ikhansela elingazi ukuthi kwenzakalani endaweni eliphethe. ya lento le eyashiwa lapha uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ebejengisa lapha ukuthi akwazi ukuthi mhlambe uphathe amaphoyisa ungakaze ufike la endaweni mhlambe ukuthi uyenze ezinye zezinto abazenzayo wake wayistate lento le wayisho lapha kuMadlanga. Yes Uthola ukuthi uphethwe iphoyisa elingakazi libe iphoyisa Yes. elingakazi libe nayi security Yebo uphethe amaphoyisa. yebo principal esikole ngazi ukuna uthisha lapho uqale lapha phansi. iyona into ebeyishiwa ke Ungaphatha kanjani isikole? Yeah ngeke ube umfundisi ungakazi ube yisona. Abangani. Sazi-ke lapho. Busilalela nami la ngidlule khona. Uyabona mina ngizoyibeka ngoba phela nginamahloni ngala ngiphuma khona. Yabona being an ex-drug addict. Yabo I found ukuthi ngeke umuntu ohlale 4 years edeskini efundela ukuthi abe yi-social worker bese acabanga ukuthi uzo advisor mina engakaze adlule ema-drugsini. Uyabona leyo nto? Uyayibona leyo nanokuthi no lento eshoyo mina ngiyasupport samkhulu. Ngeke ungayenzanga into ucabanga ukuthi uzo advisor umuntu. Yazi kufana nomuntu odlula kwi-divorce, uyabo, in a marriage, uyabo, azo advisor umuntu ongakaze ashade. Hayi ngeke ngiyakuphikisa. Ngisabathenga yazibamba ayangivumelani nawe. No mina ngiyasupport. Yabona njengamanje sibukela phansi amandla education. Isicino sogcina sesithi ngeke mina ngilasho udokotela ongakaze aphathwe isifo esingiphethe. Mina ngendlela ayibeka ngayo ngiyayizwa. So kunezinto ezitholakala ku education othola ukuthi ilokwazi khona ukusunderstand isimo somuntu ongakaze wena ube kusona. No yabona nje But awukwazi ukuduza umuntu ngento ongazi udlule kuyona. Uyakwazi. Ayakwazi. Hayi ngokwami mina awukwazi. Kusho ukuthi azivumelane lana ke. Asingaye emngcwabeni sodeduza abantu makuthi awukaze ufelwe. Akekho umuntu ongakazi afela. Imina. Ngafeluba. Wazwa nenhlanhla bo. Wazwa benenhlanhla bo. Ngicabeni zokukanti ukuyaphi? No ngihamba yonke imingcwabo mina but ngifike ngiduduze ngingafela. Njengoba ehamba yonke ingcwabo ngisho ukuthi usukefela. Izinto ezimbi emhlabeni eziningi ne
but masingathi wonke umuntu kumele adlule kuzo zonke zizimpi zinjalo Yeah. ngokwazi lo pain yento ethile uzoyi-understanda ne-pain ethile umuntu ongaske wena ukhulume ngayo uba ngeke akwazi uku-advisa umuntu ngumuntu ongayazi inhlungu at all othi mina ndakakhula kusoft namanje umuntu ongeke kuyakwazi uku-advisa umuntu okuma-drugs nohlupheka Yazi, we Kodwa have- ngeke umuntu ngeke sidlule kuwo wonke We have abantu abama-best directors amafilimu abakaze ba-act Yeah, uyayithola leyo nto but they understand i-industry. We have ocoach bebhola thothi akaze adlala ibhola That but is- uyali-understanda Ihlukile le ibhola nto leyo. ayihlukile. Awukwazi So ukuthi ududuze umuntu ongakazi ambone uma wakhe wena usekwambona uma wakhe. It's very No, different. Mna, I It's can very speak- I different. can speak to Uthini? someone Awukwazi Ukuthi ngeke ukududuza ukwazi umuntu ngento ukududuza ongayazi. umuntu ongakaze abe noma wakhe ambone ngamehlo wena una Mhlambe- uma wakho. mhlambe we need to understand ukuthi iyini education yini lesuke ifundo because I think mhlambe siyilahla lapho njengamanje. Mna, I've Okay. never been addicted, but I'm able to speak to people who are addicted to izinto ezithile. Baphile. Ba- So Bakuze. uNkulunkulu ongifundisa Yes, lokho. nami ngakwazi Bangizwe. mina ngakwazi nje ukukhuluma nomuntu Bangizwe. ongenamama mina Hayi. nginawo umama futhi Hayi. angizwa ngilalela. Ukuthi mhlawumbe sabantu asifani. Asifani. Ngendlela esi-adaptha ngayo izinto Education. mhlawumbe Ngoba ayifani. ngezinto esihleze siyibona la zenzeka nezinto thina izidlule kuzona. Awuzazi indlela Ezinye izinto ezidlule kuzona. uNkulunkulu Zifundisa okubonisayo into ukuthi- eziningi. Hayi. Awusingimiyeke kodwa. No, Mina ngokwami asivale le bathi ke nje cha nceko. Hayi, mina ngeke bandla. Uzo-advisor. Ngento ongayazi. Sima ngadlula Hayi. kusona. Nami Ah, ngimanami. Athi ke ngibuze kanje lo mbuzo nceko. Usizobani ukuthi uphume kuma drugs? Ngisizobani? Ngisizwe uJesu. Uyena wak-advise. Uyena wangithwalela konke. Okay, asivaleke nceko kwavele kwasuka uJesu uJesu sikhulu sakhe, akho umuntu wafika. Yeah. Lalela, asike siqale la. Yabo. Asikayiqala. No, futhi ngiyakusupport. Okay guys, Uyabona adlulele endabeni elandelayo nceko siyakuvala because njengamanje ozugcina ulahlekisa thina kuphela ulahlekisa nabanye abantu. hayi so. Guys, please seek help. Kunabantu abama-professionals abakufundele ukufundisa abantu izinto ezithile. So please go there. Uma ufuna usizo ungadlala onceko la bezokukhombisa i-drug addict to bezokukhipha kuma drugs. It doesn't work like that. Hey. But ke Lona asidlulele kwena ke lawa nje. social worker Okay, lawo. sibongile nceko. Adinga ukuthi aza-advise wabafundisi nawe ethwele iy'nkinga. Okay, siyabonga nceko. Thank you. So ikhatha le part yakho ke sifake ebomveni. Ayabhoka khahlela. Okay, adlulele phambili ke njengamanje size siqale ngawe lo yini oyiphethe. Oh, ayibo. Mnendaba imile nje notitshala wase East London ekuvakala ukuthi nje uqwayizisa abantwana iprostitution ke. Yeah? Hayibo. Ama-students akhe. Ama-student kuthiwa nje 15 years to 21 years. Yo. Okuhlakhle uthatha abantwana uyaqonda uba utitshala bathenjiwe. Uyusumntana akho esikoleni Usazi sembele usafe lapha esikoleni. Yena ke uthatha ke i-advantage yokuthi uyazi babantu baswele anothi bahluphekile uyazi babaswele kuthi awuthatha bona straight abantwana basuke emakhayeni nyanyani angathathi enganiwanga entweni. so kutsho ke uthetha nabo ngendlela athetha nabo abayisaphe bayisakhona ngendlela obasekakhe nomzi kwenziwa yonke lento khona. Manje sisiwami masenibuza le ndaba isinexesha elingakanani? Hayi ngoba ivakala ukuthi i-investigation isaqhubeka njengoba eqhubeka kubanjwa nje yonke into isezawuphenywa kuye ngokuloko kuvela ukuthi kakuhlahle iqale nini. Hey Kodwa ke othisha ibona baspenda isikhathi nezingane. Yeah. And othisha they have a gift engandele bani yokukutshela ukuthi yabona wena la eclassini lami wena ungaba yilawyer. Ulalele nawe ngane. Yeah, wena ungaba udoctor. Wena ongefahleka nje. Usakubona uyapi? Okusho ukuthi kunokwenzeka mhlawumbe ukuthi umiso umem ubebona ukuthi hayi laba bafanelwe le profession. Waseqale basiza bese bancane. Hawu wazi wakhona nalapho ke la beyodayisiswa khona imap nendawo. Ukuthi kusho ukuthi ingakhona kol 6 Eastern Cape lapho nje. Islandane East kude London. nelisikisini awayilonto mayingaba kobhizana ukuthi okushoka kuhlehle ufuna ukuthi ingaxhumani naye Yeah. because Islandane mawuthi uyayilanda Kude, kude yeah. Eastern Cape nje Yo cha bakhona ke kude. nalabo abathengayo 16 15
Awuzibeka icala bazi. Imake lilaphi iphutha ngabathengayo manje. inhliziyo Yazi. Hayibo Yazi, ingane zabo Nembeza. Uyacabanga leyo ndoda, uyacabanga makuthiwa ke uyathenga umuntu wesilisa. Usuya order laphana ke hayi ngifuna Yeah, no, yazi lento- lo ngifuna Hayibo, lo ona inkukhwini. 15. Uyabona leyo nto. Ukuthi ngiyakwazi. Ingakho umthulisa kanje. cha usikhathi sengivele yabuya emqondweni ukuthi no man Ya, awuyibambe ke sizuncane ekuthuthini. Ufuna lo ona 15. Angithi phela uzokhuluma nomdayisi. Usuya order hayi ngifuna lo ona 15. Uthi athi mayithi uyamletha. Ulethe ingane yakho ngqo. Uyayibona leyo nto. Into yoyithini leyo? We understand umuntu wesilisa. Lo mbuzo ucishe ufane nalowo ukuthi inceko ahlambe ke cishe ngathi entweni oyijwayele wena but angazi uma usijwayele. Umbuzo usekutheni endaweni enjengo Butterworth abe endaweni lezi ekuhweba khona ngomzimba. Ngihlala ngizibuza and khona ungamphendulanga ngakazi kahle ukuthi hayi ugxilile khona. Uma usufika lapha usuthenga, do you ask isibongo ukuthi ake unkosazana wakabani noma nje kufike ukhokhe zibuye ngomsebenzi kuhlukana? Mina ngabe ngiyakuphendula kube ngiyazi. Kodwa angicabanga ukuthi mhlambe isibongo into abayibuzayo mhlambe amagama nezibongo yabona lo. Kodwa mina sengibuka lento yokuthi ke as much as wena umuntu wesilisa uze I say let's estimate ngithi a 40-year-old somebody yabona le nto afuna ukuzolala nengane na 15 uyayibona le nto in that process ke eselethelwa mhlambe ke userumini silethwa lengane na 15 anti akabuzanga gama akenzanga lutho useyafika indodakazi yakhe ayizalayo ezolethwa efakwe kulento. But guys asikhuluma iqiniso angazi noma mina kuphela nozazi izitori zabantu abalala nezingane zabo abayizalayo and kuya kwanda njengamanje. yebo ni Enezincane. kodwa ke mina okuqhamukayo kule story mesisho ulokho njani usiphambo kuvela ukuthi angithi manje lesikhathi samanje baningi abantu abathathe lento yabo abantu abaningi bathi badinga abantu abama-virgin. Ngibona ukuthi mina lo thisha lo uhlangene nalabantu laba ingake ethatha ingane ezincane kanje kudingakala ingane mhlambe ezimsulwe engakazi lutho ukuthi bayozenza inhloso zabo ukuthi lento yabo yokugwila ikhuphuke phezulu iya phezulu yabo ngakusaphenya nje kuningi into ezovela la. Yeah. Hey. Kusho ukuthi ke esimene njengaleso sekusinda nina. Hayi. njani besigodole emhlangeni nje kulonyaka Ucabanga akasibonanga yini Benogada ingane. phela phela phambi kwami nathi phela No asihlukanise guys. waphela phambi kwami Khona indawo ekuthiwa semhlangeni nasemobeni. Asikahlukanisi umoba nomhlanga. Okay, yeah but ke on a serious note bafethu siyazi indlala ikhona. Abantu balambile kodwa ke ake sicabangele ikusasa lengane. Cabangela lengane oyithathayo oyidayisisa umzimba. Kufana uthi uyibulele. Kwenzakalani kusaseni layo njengamanje izokhula inamuphi umqondo. Impilo iyibuka ngaliphi ihlo. But izinto ke lezi engadinga ukuthi zikhulunywe nje kanje mina wala muhla ngothi abanye abantu Dingisibhala. okubuhlungu sakhula kunethayithi hayi nane necklace. okubuhlungu kakhulu endikubone ngalosisi uzifihlile ebusweni ne ake banjwa ngoba akafuni ukujonga ngabantu. Siphila kwi-generation apha abantu bengamsaba uThixo besaba abantu. Yeah. Okuthiwa yena abantu bembona utitsha lophumelelayo. Emfihlakalweni uyaziba kaphumelisanga ukuthi utitsha ukuthi udayisa abantwana babo. Yabo? So usabathini basizombona siyamazi. Kodwa uThixo akamsaba ukuthi uyambona. So siphila komnye umhlaba. abantu abasenanga Yazi ingqondo yami ngendlela evela inhlanhlathe ngayo. Yazi misakhuluma indaba yokuyifihla kubantu. Bathi ungayifihla inkulunkulu ingikhumbuza abantu besifazane. Oh master ke when it comes to that. hawu Uthola ukuthi uzofihla ubuso nge-makeup
into efanele ibe sobala kodwa izinqa isobala afake imini skirt bese ngiqakeka ukuthi iyayenza sense lento le nje yabo Yeah. but ke no Ziyakhala ke Sikhono lokuyifihlela kuthena angizwa kahle. uyayiva uveza izinqa ngaphandle kodwa i-makeup uyibeke ebusweni bafihla ubuso Awucabange mfethu kumele ukuthi ufihle izinqa kodwa Kodwa le story lesiyafana yebo nomunye iyafana yeah Gogo wathenga isigqoko emcimbini. Sira sikangilalela omunye ama comedy kanje eyisho leyo nto. Gogo kwathi sekunetha wanyusa iroko wakhava isigqoko. Wathi umfana gogo izinqa zingaphandle wathi emfana wami izinqa zigugile. sisha Shotheka nala kusho. La kudala. Yeah, hey. okay ke guys kumlani uphetheni ngakwena bese Ile ndaba le erezwe i-NERSA i-Natural and Energy Regulator of South Africa. I think i-regulator i-dispensation yagesi ngo-Eskom. yayibona abaphethe ukuphakwa kwamandla kagesi So ba vumele lento ke yokuthi ke to increase ama prices kagesi as from the 1st of November. So ama price hikes yabo base bethi ke ngibona lento yokuthi bathi per a kilowatt per hour yabo and a fixed charge yabo so so bevumelene ngo 12 is it 12.6%? No, it's 12% abavumela ukuthi uhike in electricity prices. Kodwa ke base bethi lento ke you should check ama pricing as per I province ohlala kuyona. Uyayibona lonto ngoba eGauteng is one of those ekufanele ube nama prices akhona. I-Western Cape and kuzoba iKwaZulu Natal. Yabo. So ugesi they will hike it in different proportions kuzo zonke lezi ndawo. Now, question is, okay, izinto ziyanyuka. Yabo? Especially ugesi, ngoba ugesi is a necessity kubantu. Uyayibona lonto. But if they increase ama prices abantu abasebenzi uyayibona lonto how are they expecting abantu ukuthi to pay for these hikes enzekayo uyayibona lonto so bengiyibuza nje ngibuka lento uyabo ngoba lapha eJohannesburg ke bathi bona they have exciting news for Johannesburg prices uyabona lonto ngoba bona the prices there are set to drop and bese they will be rising slowly uyayibona lo but kwezinye indawo kuvele nje kwabekwa le price hike yabo and futhi sithola lento yokuthi of lately there's this electricity meters are rolled out uyayibona lonto meaning ukuthi as they are being rolled out yabo as anama prices are high kwa abantu besakhala ngokuthi nje ugesi ka 500 mostly kwezinye indawo awulasting ishinyanga no but ke nceke asilikhuluma iqiniso kuleyo nto mfethu ngale kagesi kuphela izinto eziningi noma inkinga eziningi ekhungethe umhlaba njengamanje zidalwa yilabantu abaphethe because leyo nto leyo nje ukububuza nombuzo wakho uthi bathini ngalabantu okuyibona abama consumers abantu abasenza ugesi abangasebenzi ilula impendulo lapho yeah bathuma abantu ukuthi babe izinyo kanyoka uqinisele ukuthi ba rope ugesi ukuthi aba rope ugesi bayabathuma it's like crime bafethu icrime yakhiwa yilabantu abaphethe yeah because uma ulambile esweni uthi angenze njani so asike sibukeke ukuthi who are the real criminals kahle kahle in this akuyaziwa phela thobani ngoba phela bazothi ongawukhokhela ugesi orobhayo fanele aboshwe and yet ngala angisebenzi ukhona waboshwa ngiphala namanje uboshwe nje
kuboshwe abantu laba bavezwa kwathiwa bebibona beqhekezile wangaboshwa umuntu kwakufanele abuze ukuthi the undisclosed US dollars foreign currency ifunani endlini yakho. No, iqiniso bafethu ekufanele silibheke kwesinye isikhathi ileli lokuthi icrime South Africa ngifuna ukuthi South Africa ngoba ngise South Africa ngazi kwamanye amazwe. Icrime inabantu bayo. Icrime inohlobo oluthile lwabantu kube nohlobo oluthile labantu ongesiyona icrime uma benzile. Yabona nje manje ngasekuthiwe kunomuntu odutshuliwe la ku driveway. Phakathi kwami nawe khona ongaboshwa. Yeah. Sihlalele la sobabili. Ngabobani. Umama nje ngaboshwa. Sila sobabili. Uthola sobabili asazilutho. Kodwa khona ozoboshwa kuthiwa uyena. Hawu, thubuka njengesigebengu. Ayosukela unciko ke manje. Angazi. But serious note guys, ubugebengu eSouth Africa benziwa labantu abalapha phezulu. And bonke bazigebengu. Akekho ngcono nomunye. Bantshontsha bazi bantshontshe isizwe. Osibiya laba bese bebabuya bezokhuluma into abangayazi. Kumadlanga commission. Yabona ukuthi ibhlungu le kagesi. Yabo. Ngoba yes bakhona abantu abawukhokhelayo ugesi as usindu njalo. Yabona leyo nto. And they suffer the same thing nomuntu ongawukhokheli. Kodwa nceke ake sikhulume ngendawo yangakini mfethu. Ngake kavashela kakuboka nceko. Ngangofuna indawo nami inxiba nje lokuhlala ngakhona. So ngayibona indlu iright then ngase ngibuza imibuzo ofanele uyibuze ufuna indlu. One of the questions engawubuza ukuthi ugesi udonswa wapi kumasipala Eskom. Abantu babuza ibhathi ukuthi silaka laphi naleyo nto thina. Yabayazi. Hey, uthi mina ngiyaguga bese lo ngafika la ngazi ukuthi ukhokhela wapi ugesi. Futhi ke ngase ngcono ngihambe ngobuza komakhelwane. Kwathiwa akuyefana impendulo efanayo sonke la. Yebo. Manje phela inkinga abantu will end up not paying for electricity. Ngobani? On daily basis abantu balahlekelwa imisebenzi. Yeah. Uyabona leyo nto. Our create ama job opportunities for abantu ukuthi ba maintaineke these payments. But kencebo angazi khuluma phela kathula nje usebenzisa ugesi. Awusebenzisa ugesi ukuthi abakuyinkinga vele ugesi ama units akhona bewuthenga nje noma la 100 rand iunit ekhona ibe encane ngoba sekuthiwa kuzonyuka nje kuzokwenzakalani ngempela. Wabunga lasting ngisho isonto. Ngike ngakali na tifezi. Tshothe ibhodo iphela yayibona liyabila eziko. Uthi ubuka imithi ihlalele nje kuzero. Wazangisukela. Wazangisukela mina ngazi nathi isikhathi sakuthenga. Ngisukela. No but ke into enzima le guys but ke ithinta into eziningi. Yeah. Ithinta into eziningi kuthina sabantu nje uthola ukuthi ngale kokulinda imisebenzi ekhulumeni. Can't you create imisebenzi yethu sikwazi ukuthi si supportane sisodwa because nako ukuyicreate kuyahlupha uma uzoyicreate isupporta yikho yabo yazi khona into engiyithandayo ngiyaxolisa ukuphazamisa ake sinikulumke ithuba kade ukhuluma yaluma uzeqotho kamadevu ukhuluma no yazi mina into engayitho ngoba baninzi abantu abake bawayeka namabhizinisi bewaqalile bangachola support thina nje singabantu abamnyama funda ukusupport umuntu omnyama yes akezama make ayithengisa lonto 50 rand ithenga lonto 50 rand nobu uyoyibeka kumchasila nje yebo ubuhle friend iproblems yes ama challenge maninzi ku business mina nje I can say ama challenge apho omnye umuntu ngewuhleli futhi business ifuna patient yabo omnye uzakuxelela nje into opposite walento yamthengisela thathu opposite uvela ubona bakafuna ukweseka makayeke ke omnya kweleta angafuni ukukhokha kodwa wethu uyabona umuntu ekumele uyakweseka so iba nepatient na ku business lakho nje xa ufuna ibusiness masisekaneni guys singayi ngokuthi abantu siyabaza okanye ungayi ngokuthi wa KP yonke lonto nomazi ngayo but mseke
ukuze na adlala ledlile. Siyeke le ndaba yokuseka Wakhala pho. abanama-tavern Engakhali. Kuthi ungazukhale ngoba omunye umuntu angangakhokha kanti etavern ube spend 5,000. Yabo kodwa ahlulo 50 rand ukuthi makakhokhe into ayikweletile. Asisekani. And mawuthi uyajonga kwayilonga funa ikuseka odla imali bliphi. Kwayena kayiphambili kwale salary yakhe ayimsizi ngalutho. So singabantu abamnyama sizavaleleka ngoba so ne opportunity andizi ku ende ndithi kuye emfethu khona into ethila una 5 rand ngino 5 rand masi order emva koko sawubona basinyuka kanjani sifuna ukuzenzela sodwa. That's why singabi progressive. Khona wayengihlekisa. Nokuyezwa kahle. Khona wayengihlekisa. Hey. Kade ngiyibuka nje le ndoda. Igcwele nabangani bayo ebephuza kusukela ekseni kuyoshona ilanga. Monday yabo ngithi Friday iyagcina emsebenzini bazophuza ke Friday baphuze Saturday bayamemezana Monday morning ngithi ngilele ngizo makhelwane ungangihlekise khumntwana manje makhelwane angizame ngemali yokugibela. Hawu imake nciko sibambe lapho le story. Umakhelwane wakho usaphila Ntombela? Yangiqhatha manje. Yaphila. Ubona sengichaya slow motion. Replay. Yebo, yile nje show nomka ukuthi umuntu for the wrong reasons spend imali engaka but for the right reason fail totally. No, the reason ngibuza kuNtombela kule nathi fethu ukuthi ayinahlale ekhala ngomakhelwane wakho nje. Ukuthi njalo manje. Lokho nje ngephoyisi. Kade kakwazi Friday kuyale. Yebo, so nginalento ngibuka le story. Yabo ukuthi how South Africans acindezelwa kanjani kahle la we are born free but taxed to death. Uyabona leyo nto sicindezelelwane to feed ama lifestyles abantu ababekwa yithi in power yabo. But when you look we president le abayibulala yase Libya uMohammed Gaddafi. uMohammed Gaddafi in his era akekho umuntu wayeswela eLibya. Ama resources onke aseLibya ayesupporta ama citizens aseLibya. Even if umuntu thiwa fanele ayofunda phesheya wayikhokhelwa istate. Uyayibona leyo nto. Yonke into eLibya they had a living wage beyabantu baseLibya, but because of foreign interests babona ukuthi they cannot gain anything ngeLibya. Hayi ibeke njengezothi ngenxa yommona lamazwe lapha ngaphandle umkhopho. Yes, bambulala uGaddafi. Uyayibona leyo nto. Ngoba uGaddafi wayekhulisa iLibya nomnotho wayo. Uyayibona leyo nto. La eSouth Africa bakhulisa imkhaba. La eSouth Africa sidayiswa emini kaBar. Yabona mawungahamba manje uya ngala eRichards Bay uzofica ama horse and trailer o 6 meter no 12 meter lawa ama Superlink aphethe ilahle. Uyayizwa leyo nto. Leli lahle liyapi? Liyemkhumbini liyaphesheya. And yet sinalenkinga kagesi. The very same lahle elimbiwa la eSouth Africa leli esama citizens ekufanele ngabe lisiza thina kodwa lisiza abantu baphesheya. Cabanga. Uyabo? eSouth Africa idume kakhulu ekuncedeni. Yakuthanda ukudonate, yathanda ukusiza. On which bona abantu balapha bona hayi siyakha. But my question is usiza kanjani ungena lutho? Because eSouth Africa ngendlela ekoleta ngayo. Nanso Khona imfihlo. Kodwa manje sasimaningi le South Africa. Yabona sesiza khona. Maningi. Is the richest. Maningi. Yabona nje musifayela phansi uyibuka. Ngathi khona lesenza khona ilimo. Serious khona la. Into engale. Iphesenti eliningi litholela abantu abanomshini ngoba ni asinayo imshini. Asikwazi kanti ukuba lekuzenzela imshini. Yona into engake siyibuza ukuthi abayithengi ngani imshini. Khona into ekhona engale uyothi ngasho. No, ama South Africans adume ngokuthi ama consumers and amanye ama countries they are manufacturers. That is why njengamanje kuduma otemu nobani bani because zonke izinto sizilanda
eChina nakwamanye amazwe Kodwa nje uthi asikwazi ukuzenzela nezinto esingakwazi ukuzenzela sithenga eSouth Africa uzothenga utamatisi into ongayitshelele yona engadini you know izinto ezincane singakwazi ukuthi sizenzele thina zona sizikhiphela imali ene xa uthetha ngokulima ungangathi kube ngathi old school Ya. bakuyangalela nje Yebo, ukuthi hayi bo uyaphendula. lona kanti wena ubukhulaphi uphi but kubhlungu kakhulu ke ulimeke uqede bese beyantshontshela Nanso. zifike noma badedela babulale imbuzi amakhelwane futhi uyafika seyidle konke Yeah. amabomu so asibele kule nto yokusupportana abantu benkosi I think ibalekile izimo enjengalezi zogesi nani kulukhona kwamanje ukuthi khona singakushintsha ngazo but singayishintsha thina imindset yethu ekutheni ngazi ukuthi uma kunomiswa se-East London odayisayo umuntu athe qabi kuba ngithini uzeka no ngithi uyasupportika amabhizinisi hayi abantu angisazelelwa ngeke adinge kusupport kufanele aboshwe lo relative ethu phetheni into engiyiphethe manje la ngiphethe uBlack Coffee maphumulo lana ke iGlobal Music Star kanye ke nonkosikazi wakhe ex-wife yakhe uEnhle Mbali Mlotshwa bewumlingisi la futhi business woman babeshadile lapha komshado wezulu ngoMay 2011 base bashada kumshado wesingisi lapha yana ke ngo2017 bahlukana ke ba ilukhunjani kwaqashwa kikhongcoke shuthi ke ba divorce divorceni ke kwabo ke wacela ke lapha ke uEnhle Mbali Mlotshwa ukuthi hayibo babo abantu abami ngicela nje ungifakele lapha ku 100,000 njalo ngenyanga hayi uBlack Coffee ngathi akayizwisanga kahle leyo akazange ahambisane naye cabange ke lapho ke ulokhunjani uMbali unezingane zakhe zabafana nje ezu2 zika Black Coffee ukube uBlack Coffee uyakwa ubube njengobaba beqale abefanele abone ukuthi ake ngoba unezingane zami angimniki ulokhunjani u100k awuyilutho ngoba ingane zami fanele zibe nekusasa eqhakazile wamshaya indiva ke wasukuma ke uEnhle wabona ukuthi ayingeke nami ngifuna izwi lami lizwakale wahamba abameli into yakhe yahamba kahle mihambe kahle use 500 million richer shuthi wonke u50% ngoba eshada umshado wesiZulu kuthiwa ngoba eshada umshado wesiZulu yonke into umcebo kaBlack Coffee 50% wakhe uyawuthola ulokhunjani uEnhle hayi ke lapho bese becelebrate kujatshulwa kunjani nezingane zakhe begqoke kahle kukhonjisa ukuthi nje hey sayiwini lotho umbuzo wami nkosami ukuthi yabo ukuthi ngesinye isikhathi kuba stingy ngoba hayi ukuthi imali akanayo no ake singakafiki lapho ake sibuze wena yeah ukuthi ubaba lo weyingane ukhipha ba 200 million 200,000 ngifunela uzakhe lo no khulumani bafethu khamba kanjani umuntu ukhupha imali uBlack Coffee bengafuni ukukhupha imali kanti khona ungcono ongayikhuphi ingekho ngeke uzothi yona engekho la kunina bayakhupha bayazenzela mina ke when it come to my children bayazenzela baba bazo yazi into engichazayo ngale story not ukuthi ngidefender unathi but ngeke ngimenze lutho ngeke kwenzeke lutho and umuntu ozojabula ekugcineni uBlack Coffee unathi kanjani izonyalo imali yakho yasebenza ngase yes uyayisebenza kodwa kubhlungu yabo ukuthi kubhlungu ehlelo 100,000 awumhloli asazi bahlukaniswa yini sasingekho yeah and okwesibili okuhle umthetho uthi le mali azoyithatha uEnhle imali ya before kusho ukuthi besashadile kusela ngesikhathi bedivorceile kuze kube manje akayithinti leyo imali azoyithinta imali uBlack Coffee ayenza besashadile hayi ngeke ajabule kanje ngeke ajabule kanje ngeke kanti 5 million bawuthatha phi 500 million richer no iloko engisafuna ukuyifunda kahle ke bafethu kusafanele ngempela ke that was a settlement ukuthi uEnhle thola u500 million richer then ivela phi ipho leka 4 million ngoba kwakhona into ethinta u4 million hayi shuthi leyo no kuzodinga siyi-check ngingithasina guess what I know ukuthi nje uBlack Coffee was over $1 billion rich uyabona leyo nto asingamfaka uwazi
So esingakusho nje manje ukuthi is and he is still going to be. Angithi ngisho lento yokuthi wazi ngoba phela into endala le eyayiveziwe. So manje ungathola ukuthi mhlawumbe usena 2 billion. Uyabona leyo nto. Uyabo. Nah, but at the end of the day, give me no maphumulo mfethu. Ngoba iphila ngoma yakhe yayidume kakhulu. Iphi ingane oyaziyo onedliwa ngo100,000? Hey. Cha phela vele phela izuthu ingane zakhe yena noma ke eseyikhiphile le mali ayikhiphile fana ngakhali ngoba unezingane Kodwa zakhe. ngapha kokubonakala ngathi ayivelanga kahle nalento ye100,000. Likhona ikhona elivele ngayo. Masoyiva. Khona iqualification ebebenayo. And lo wavela nokuthi hayi ke niku 100,000 inyanga nenyanga. Walo Blockhofi ngenxa ye story bona akangasivezanga usisi. Walela ngaphela unezingane zakhe le mali izobe Kodwa ziyaphila nje ingane less than 100,000 per month. Ubani watshela abantu besifazane ukuthi ingane zomuntu wesilisa? Cha phela ngithi zihlala nayo umama. Uyasebenza. Phela ubaba fanele na support sihlanganise. Ubani uthi benga support? Hawu ngeke anqabe kanje. Ufuna Ngeke. Ubefuna imali engaphezulu. Ngeke. Buka ke manje lento imholelephi. Kodwa imbokodo ke le. Iphi imbokodo? Umuntu esifazane. Ya uqinisile imbokodo. Uyazi nothi igama lokuthi imbokodo lavela kanjani. Hey waza nenkingi. No ngivumelana nayo imbokodo. Yamaza uyabhoka yakhathela. No besifazane they have this thing yokuthi ingane umuntu wesilisa. Kanti abafani even nabantu besilisa abafani. Yabona ngokuxoxa ama story. Mina wangifuna protection order. Mefuna protection order kanti usentshontshe imali yami. Yes, mase intshontshelwe imali yami. Mina ngithi sengiza ngifonela ngisemsebenzini ngifonela amaphoyisa asentshanga kuthiwa hayibo phuthuma lana khona uvulelo sorry so icala mengifike kuthiwa sayinela yafuneka ecourt. Hayibo funeka ecourt mina. Hayi athiwa angihambe ke ngisayine kuthiwa usheshe ufike ngafiki phela lokumangalela iqala ungafiki la impela ngifike ngopast 8 mefika past 8 ngihlale ana ngempela ngimenyezwe kuthiwa ke bani nomangalelo qalo lo hlazo mangalelo bani mina ngazi imali yami sentshontshe wahlulwa umholiswano ngiyeqala nje inyanga nabangani bakhe ngathi mina okay ngothi ngikuhlaza abangani bakho mikukhokhele le nyanga le eyodwa imali yakhe ibele kuwena ngisale sengiqhubeka naso mina yabona nawe sekuqasha ukuyikhonco ke phela kanti umuntu useyidlile imali mina ngazi ukuthi iyeza imali yami ngoNovember kanti athi hayi ngeke buzo uthatha igama lami nganami isizwe ngoDecember kuwena kwabe ngizothatha igama lami kanti imali yami bayithathile baze balokhunjane baze bakhohlisa nomngane baze bangikhokhele kaDecember. Mina ngazi okay ngifaka lapha ngiyaqasa yibo sengiyenkantolo kanjani afika athi lo indlela izinto ayithatha ngayo endlini izinto ke endlini zayithengwa yimina sengithatha ngiphuma ngihamba futhi ngangisho mengifisa ngifika ngizothatha ukuthi ngangithatha isebenzisa imoto yasemsebenzini yabo usiyaqamba manga lapha uthi into engimbophela yona ngifuna nje protection order angiphephile uzongibulala nokungibulala izinto ithatha amancuzo hayibo ngiqale manje ngixwaye hey ngeke ngathi mina uyanitshela lona imina fanele ngabe ngimbophile bengithula ukuthi ngisafuna indawo yokuhlala uyena obelala nami ngenkani yena lo athi lezi zinto ziyafunana useke wanitshela yini vele ithi imagine hayi lapha sethena angangibhalisa afune nane nokuthi ngikhiphe isondlo lo muntu behlelo ukuthenga ukudla kwezingane la bekuthengwa yimina yabo nithwele kanzima ntombela abona lo muntu behlela yabo ngikhathi ngisahlala ekhaya ke engakakhiphile ukuthi ngihlala ekhaya wethi ngeke ngikwazi ukunondla nina kini ngizobe sengizokhipha ngithi ngikhipha isondla nidla nonke awucabanga ukuhlobona lo muntu lolo yazi kumlani uma ngilalela istori santombela baneyinkinga zomshado baneyinkinga zasemshado ngangithethe abantu besilisa bengakazi bayipulpit abafani so guys asivale ngenxa yesikhathi asiye lapha ke kusebatsa nesports sizukwenzakalani kwezemidlalo then bese siyayivala ngiyabona ukuthi isivusa umoya le Amdlulisela ama-wipe asule ngembezi. Usiyakhala manje soze andizi ekhaleni soze kwenzakalani kwisport Impela ke izinto zibe zinhle kakhulu kulamalanga esibuya kuyona lapha bafana ibidlala lapha ku Group C bahlungela ke
umdlalo we-FIFA World Cup we-2026. Impela-ke besazi ukuthi Bafana iye yabhekana neZimbabwe la khona iZimbabwe yazama ukuthi isiphazamise kodwa-ke besinqinqeza nje sesathandaza kakhulu-ke nabalaleli lapha ku-Fly Zone nje sithi nje isikhulekela ukuthi iNigeria yenze kahle la khona biyohlangana nelinye-ke izwe. Kanti-ke impela izwenza izinto ezi-right ishaye ngo-4-0 thina besihlangane laphana sidlala nayo Rwanda la sesayishaya ngawo u-3-0 saqualifya-ke emva kweminyaka ewu-15 silindile nje i-World Cup yize-ke kwaba namathize athile ngoba phela sike saphoxeka laphana besihlele esicongweni saphucwa wona amaphuzu awu-3 sayehla saya ku-number 2 abalandeli bese beqala nokuthi-ke balahle ithemba kodwa-ke umqeqeshi yena Hugo Broos wazama ukuthi impela-ke uzoza ne-strategy ajole ukuthi asisebenzise siye sasebenza. No, asiyibongeleke iNigeria isebenzile. No, asibongele Bafana ngempela-ke benza izinto ezibuka kakhulu-ke abafowethu laphana kanti futhi okunye baphinde baqualifya bekade bephuca 3 points. Yes. Baqualifyile ngenxa yokuthi iNigeria idlale kahle. Shuthi bebezoqualifya vele kuba baphucanga u3 points. Yeah, bequalify ngoba beku-number 1. 3 points ngoba benza iphutha vele. Hawu iphuthe nombani. Okusho kahle iBafana ihlala icatshangelwa nje. Ihlala icuphi. Najela bebesho kanje lapha kwa-social media besho bese bekhuluma South Africa this South Africa that. Hey ngaze ngaphawula nami yathi ngiyayibuka. Kanti-ke futhi-ke kukhona i-marathon ezobe lapha eCape Town ngomhla ka-19 Sanlam Marathon ezobe isuka eGreen Point iya lapha eGreen Point Stadium. Yes. I-accommodation kusuka ngo-5 km ukuya ku-42. Namhlanje ntambama sithatha-ke imoto shona Richards Bay yaqala i-Carling Black Label Knockouts. Madoda. Kudlalani? I-Richards Bay ibhekene laphana nayo-ke i-Orbit College FC. Okay. Orbit College. Yes. Ngathi ngathatha amathima nje ngoPirates ekadlaliswe nobani college. No, yabo Pirates asamele ukuthi idlale nje la South Africa. Sekumele-ke izame phesheya nje iyobhekana nje Real Madrid. Yabo uthini manje ngeChiefs? Kaya Chiefs ngisho ngathi ayidedela ibanyana inika ithuba nje. Kokusuke kuzwa namandla kodwa sifazane besilisa. Babethu asibonge kakhulu. Parting words Lumka sesivala. Uthini khona ufisa ukusho? Hayi into engayitsho mina ukuthi umuntu ngumuntu ngabantu benkosi. Awukwazi ke uba ngumuntu ngabantu ujonge ukuthi uzawukwenza ubuntu ebantwini abakude kakhulu. Yenza ubuntu ebantwini abakufutshane nawe. Seka xhasa yenza nje okulungileyo ukuze necrime ithu kwehla ngoba siyabona ugovernment uyahluleka so nathi masizama ukwenza inzame zoba sizinyuse ngokwethu. Sikuthola phi? Kusasa nje Nkosi yami kusasa ku breakfast show ngizobe ngikhona la ukusuka ngo6 ukuya ku9. Yeah. Nceko. Asiva. Yeah, hayi siyabonga. Siyabonga ukuthi kuningi osekukhulunyiwe futhi kuningi okusifundisayo. Abantu ke ngasho mina ukuthi nje subscribe, like and share. Ufundise nabanye ukuthi la eSouth Africa we are a very opinionated nation. So legazi lazo lemele la uDeben. Cha, okay. Kade bengiyele emadevini phela. Kade ngene emadevini. So Kade bengiyele. Enye into ke this round table is not just for iFly Radio but it's for everybody who has an opinion and wants to express. Nifike ke nisithinde nje ku 0614017006 ukuze 7076 ukuze nawe voice out your opinion ungalaleli thina sodwa sikuzwe nawe la ukhona ukuthi uthini. Na ke uhlangana ke Monday morning kuyona iKings and Queens breakfast show. Relative usakhala kusema ngizaya sephela emaphethelweni ke mina ngizokusho nje ukuzothi ukuhluka ngithi mina abantu ke sekulesi sikhathi lesokunyala kuphithizela khona umuntu ufanele hlenga sonke isikhathi akhuleke ngoba imkhuleko yadingeka ningaphithizeli kakhulu ningaphuzi nishayela khona umuntu ozohamba naye
akangaphuzi kube yena oshayelayo ngoba ingozi neni ithi ingozi kaDisemba kanti ingozi zidalwa yithina azikho inyanga eneyingozi ithina esenza budedengu izinto ngithola ke lapha na ke Monday to Friday and nakhona Saturday ke ngo-12 kuya ku-3 Monday to Friday ngo-2 kuya ku-5. Okay, sibathi sebitsa umntwana wekhehle. ngcono sithi umntwana wekhe ngoba kusuke kulokho. Mina kwami nje ngizama ukuthi ngikhulume nje namantombazana sengikhuluma ke ngibhekisa kuwo wonke amantombazana ngize story la esibhlungu kakhulu ukuthi ke khona abantu abathatha advantage ngokuthi isimo sabanye abantu sinjani. Ngithi ke amantombazana esamancane ningalalela umuntu entshela ukuthi ngiyenzeni. Awazi ukuthi umzimba wakho owakho, ungavumi umuntu ayidalele ngendlela afuna ngayo kuwena. Zithembe ube nakho ukuthi ke umzimba wakho uyakwazi ukuthi no ungafuni kodwa musubona ukuthi ke musumdala usulungele ukuthi ufike kuleso sigaba usungaqala kodwa ke musamncane ngithi kuwena ungavumi into kanje noma ubona iveni idlula awu report lesimo sikanjalo akuphoqela ukuthi uze uye police station. Uthi abahlale ngentombi. Yes. Ngoba phela next year ngiyafisa ukuthi ke nani sihambe nani ngizokhuluma nabantu la be transport ngoba liphoqile this year next year sike siyoshaya ingoma lapha phambi kwami izulu ngike ngikhethwe phela nami. Lapha emobeni. Emhlangeni hayibo yazi uzohlawula Hamba ngenyawo. yazi uzohlawula. Okay guys, asibonge kakhulu asivale sibonge ukusesekwa kwakho. So uyakwazi ukuthi usubscribe njengoba ishilo inceko lapha na kweza sekhaya network. Uyakwazi ukusithinta ku 0614017076. Sengiphuma ke nami ngihambe emazweni alumka uthi guys let's learn to support each other. Angingabi bikho umuntu olambile noma umuntu oswele unawo amandla wena ukuthi ungakwazi ukuthi umsize, especially umuntu ongaceli, umuntu onebusiness alenzayo noma enento ebambekayo ayenzayo. Supportaneni. Until next time. Bye guys. God bless. Ade mntu usebenza noshukela.